Lapha ngizabonga iqhawe lakithi elikhulu uShaka kaSenzangakhona. Uhlungwane kaNdaba, uhlungwane wombelebele, ohlungwe emanxulumeni kwaze kwasa, amanxulume ebikelana, umjokwane kaNdaba usala kutshelwa, usala kunyenyezelwa, ilembele eqamanya amalembe, yebo ngokukhalipha, unodumo ehlezi kamenzi, sishaka sishayeki, onjengamanzi, kaSenzangakhona, uShaka ngesaba ukuthi uShaka, uShaka kuyinkosi yasemashobeni, tekula abafazi bakaNomgabhi, ababelutekula behlezi emlovini, bethi uShaka kayikubusa, akayuba inkosi, kanti kulapha ezonethezeka khona, umlilo othathe, yebo kamjokwane, umlilo othathe oshubuhanguhangu oshisa ikhova ebesadleni kwaze kwasha besemabedlane kwakungashiwa izikhova njalo bondaba kwakushiwa izicoco zamadoda ondaba basibuza kudunjwa kanti ngabe basibuza kumbodlane waye kwakha amanxiwa othukela lapho isilo esasicushwe ngombokane khona ke ngipheza izitha usehlobo weza nongoba izembe obesiqhokolo singamatshe asenkandla eyawuphephela izindlovu obaliphendule aphephela uphungashe wakwaButhelezi aphephela loyihlandlo wakwamkhize indlovu zazibuya zilibalekela omthombo kaNobamba engiphuze kuwo ngaze ngagangatheka aphosa ukudliwa zimampa umlungusi wezingoja zabafowabo ingoja zilungiselwana usibagojele engale kwenkandla lugojela njalo ludla amadoda namadodana inkomo ekhala emthonjaneni isizwe zonke sizwile kulila izwe ngudunjwa waseliyengweni eswangumancengeso engakakhali okhangele ezansi yabona amadubelo inkomo zawumuka yebo zamlandela kuye kwalandela ezakwamhlongosi ebesisengwa indiki yakwamavela ongangengcuphe yamabele engakadliwa ongangempisa yamashongololo bampheke ngempisa ebipheka amakhosi yebo kantombase kafutha uShaka kaqengwa wayilanda inkomo eyalandwa ngumakhedama wasekhaya konina izulu elidume ehla komuzi ekuqobokeni laduma layithatha izihlangu zamaphela wadla uNomhlanjana ezalwa nguSide ebamapheleni wadla unqabeni ezalwa nguSide ebamapheleni wadla umpepha ezalwa nguSide ebamapheleni wadla umpondo kumela ezalwa nguSide emapheleni wadla udayingubo khona le kwaSide wadla uNobhengula ezalwa nguSide emapheleni wadla umtimone ezalwa nguGaqa emapheleni wadla umdadlazi ezalwa nguGaqa emapheleni wadla uNosigaba kabakantatho wadla uNkayishane basecoceni konyane ekhwele phezu kwendlu yebo kantombasi bathi iyahlola kanti ibona bazukuhlola indlovu ethe imuka bayixokozelela yebo bakalanga indlovu ebuyisa inhloko yadla amadoda usishaya ndlondlo yebo kamjokane ubusika lehlobo behlukana abakantombasi abakalanga obhoyisi nomanci yebo phezulu wayonqamula umbango yebo kwanyuswa kwakungabangwa lutho yebo kwanyuswa kwakuyiziqhakuvana semanxiweni sithi tsheketsheke silandela amajuba umqosho womuntu omusha amqoshele futhi nakulapho ngimthanda khona ngithanda iqosha uzide ezalwa ngulanga umthabatha lapho eliphuma ngakhona emsingisa lapho ishona ngakhoma umphaqa amahlombe omibili kuma kwakho umuntu omdala thuka kokudla buya mgengi indaba useyizwile uzude umphendula isigcwelegcwele namhla futhi usuphendula indodana usilwane helele yebo emzini yabantu usilwane ubengelutho ube induna kaDibandlela oyihlandlo kaGcwabe ibasolile abasokoco inkosi bayitshengisa izibuko bayiweze ngelisaconsa amanzi bayiweze ngezingwenya ebelisasuka kuphela uNtube bakwaMajola uhlebe ngimbono wehla kwesigamanqekeza kwathi kwezikaphungashe kwanyamalala uGasane yebo ngolukandaba uGasane olakithi koBulawayo kade kwasala ugasela imizi yamadoda lugasela uphungashe ezalwa kwaButhelezi lwaze lwagasela usondaba omthanda ehleze ebandla lwagasela unxeba wakambekane lwagasela ufaku emampondweni lwagasela ugambushe emampondweni lwaye lwagasela umacingwane ngonyameni inyathi kaNdaba ejame ngomkhonto lapha phezu komzimvubu amampondo esabile lokuyehlela imikhubulo abayishiyela insinqindi imbewu abayishiye ehlangeni izalukazi zosala emanxweni amaxhego osala ngasemsileni iziqu zemithi zaphenduka ibhedukazi zapheka phezulu uNomakweli ngonyama umahlome ehlathini njengohlanya uhlanya olusemehlweni amadoda uNomashovushevu kaSenzangakhona undaba zithi azifike kuSenzangakhona ugaqa libomvu ngasekuphatheni ubholokoqo bazalukanisa hiye kwantombasi kona ndithombile ikhisha limhlophe belibizele emthandeni beyisile bethi ngeke sisinele intunga lasenhla kanti uzadla phakathwayo empindeleni uvuma vumani kaNdaba oluphephe uhlungwane wavuma uvumeleni godolozi ethi ngowanganeno kwanandi kanti ukuthi akantombazane amabizo mabili engowabonga belikampange kaduma nkomo bethucu kalingane entanyeni ake lisibizeleni abasezinkondeni lani bogamba. Mampushe lani bofaku lize lingamthinti lo mntakandaba lothi lingamthinta lobe lithinta uphunga lobe lithinta umageba. Hey ngasakhala inkomo lapha kwantombazi koma esikhala kithi yebo kwabulawayo bebebeka mama beletha sihambe. Yababona abanye babelethwe, yababona abanye abantwana babebekonina. Intethe egole kabi asintiza mkhonto lapha kwamalandela yathi isuka yabaleka yajubalala. Ugawu bazaluma bazaluphimisa bakhumbula amagabe bese wadabula ngasemathanjeni omgogodlo wengane zikatayi abafa begodola bebona umacingwane ngonyameni. Wadabula unomaganga phezulu iqude lamvimbela, wadabula umbodlane phezulu wakhethela udende lwamanzi, wadla umcopho egoduka ungasabethi valela sonjulase. Abasho kuwe kandaba bashunywe kumblazi okunguyena wavalela ingonyama endlini. Laphuma ilanga liphumela insizwa lithe seliphezulu lansasa ngoba lifuna ukothiwa imizimbazimba. Ilanga eliphandle elinye yebo ngemsebe ngoba liphandle lasemthandeni. Ozulu lizakhwezana abantwana, izulu elimnyama selihlomile, abadala kuphela abaza kusibalekela. Imambi emnyama edla umuntu ithi komalandela bathi loyelwe ufevane lukandaba luyalunzozobele oludla lubeka isihlangu emadolweni. Uma kwendala takandaba wethuka kusha undaba ocabanga umkhonto, amanye amakhosi ecabanga amazembe. Inkwenkwe ezende ekamanjokana kandaba inyoni edla ezinye yathi sadla ezinye yadla ezinye yathi sadla ezinye yadla ezinye. Undaba odla emhlambini yabahwebi ungelengele kalingani nantaba ungangezwe lakho ungangomphehleli nomaqhwakaza. Isihlahla esamile okhalweni umaqhwakaza esahlala amanxumalo namandwandwe. Umqakabhodiya kajama umqambi kazamefa entendemuzi lize lingisize maphitha nongqelele. Nikhipha inkomonye nimnika afunda ukuhleza nimnika ukhanda phuzu kuzimbela osifuba sinobayethe kandaba hobi intethelelo yasemalangeni. Undaba ngiyambuka ngiyameba kuba ngazathi ngibuka isihlahla somdlebe uguje likamdlaka ligwegwe ngoba lijisa abasini bengoma. Undaba udunde emanxulumeni uhlungwane kanamthekeleli ugungubele njengolwandle lonokoze use lugungubele. Wena omkhulu kakhulu uyibinda mageba hlanga lomhlabathi wena wendlovu wena wendlovu ayede.